Siyabonga ke bazalwane woza ke Johannesburg Central, the host. Lomlilo, in Zakaria Park. Sengathi Unganda, The host ngapha Johannesburg from Central Cape ngapha. to Cairo. Zakaria ngapha egameni kaJesu. Afrika yonke sinomlilo kaJehova umlilo oyingcwele lomlilo lona Lomlilo lo Sengathi Unganda okhethu khao eAfrika lo sinomlilo kaJehova umlilo oyingcwele lomlilo
Siyabonga bazalwane. Johannesburg Central ngeke ngiphinde nginivakashele. Ngoba nina nidla iplate lonke ningashiyele ezinye izingane.